Emva kokuba kubonakale uBig Zulu exawulana noMthandeni okwiGcokama Elisha, ngathi akwehlanga kahle kuKhuzani lokho, kangangokuthi sekune-beef nyana ekhona phakathi kwaKhuzani noBig Zulu. Uzokhumbula lezi nsizwa ezimbili uKhuzani noBig Zulu iy'nsizwa ezenze umsebenzi omuhle kakhulu, zasebenza ukubambisana ukuba zibuyise ubumbano nozwano kubaculi ngokuthi benze imidlalo le yebhola le akade beyenza ngonyaka ophelile nangakulowo wenyaka loya. Ngikhalela lapha uBig Zulu kuthiwa nje akasafuna kumbona sesaxhawula ichonga. Phela umnyanya kabi umuntu ambone ngathi nje ukhuluma neqo. Ufisa ngathi igcokama alingakhulunyiswa umuntu nje. Yabona? Kanti igcokama linendaba nalabo abantu abadume uthi ngalolu ihuqa umuntu odume. uBig Zulu nje sina siyazi ukuthi mawungamhlalisa phansi umbuzo uthi muphi umcoma sikanda umthandeni. Ngobheka amatema akhe efika la. Kube kwakuwuye wayezozwa lamatema kaMthandeni agijima ayekhohla kuBig Zulu. Ngoba ebonesha amatema acisha afane nawakhe. Khona lo mfo ofunda indaba SABC isigora lesasenkandla uvusizwe langa isemdletsheni le ndoda kodwa ngeke umthole umthandeni lo yihuqa kuye okhehlelezi.